Singahlala phansi asithathele lithuba masekuqaleni sibingelele i-executive yonke chairperson Batha siyakubingelela i-executive yonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu Mtaka Msomi siyakubingelela nomndayi egameni lika Jesu wasiphathela kahle lenkonzo amen. Thank you, Jesus. This man can worship. Bakhona kodwa abantu. Oh, hallelujah. Ngiyishayele le ndoda izandla ezinkulu kakhulu. Thank you, Jesus. Worship team, sound engineers, siyanibingelela egameni lika Jesu. Ake ngithi nje all protocol observed. Amen. Asibonge kakhulu uNkulunkulu ngihamba nendodakazi yami. Sengithuke kakhulu manje ngithi unkosikazi wami. Amen. Thank you. Siyambingelela namadodakazi ami ngapha egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Nikhona abazalwane? Hallelujah. Ne right God? Jesus. Are you ready for the word? Yes. Bazalwane ne right ne ready? Jesus. I want to be sure. Amen. Ngiyacela without any waste of time neverse enginikezwe lona ukuthiwa angizokhuluma ngalo egameni lika Jesu bese ke siyasuka phambi kwenu. Ngiyambonga uNkulunkulu unginikeza lithuba ukuba ngizoba kanye nani kule closing function egameni lika Jesu. Scripture Acts chapter 19 verse 2 sifundele ke nobhala. We love you, Jesus. Zenzo chapter 19, sifunda verse elesibili. Acts chapter 19, verse 2. Siyafunda kuZenzo chapter 19 verse 2. Yes. Wathi namamukela yini umoya ongcwele? Namamukela yini umoya ongcwele? Mhla nikholwayo na? Mhla nikholwayo na? Bathi kuye. Imake ngithe ngicela uverse 2 kuphela. Uverse 2 lo. So yeah, all right. Amen. Cela ke sime nje kule ndawana. Awuqale futhi. Wathi namamukela yini umoya ongcwele? Namamukela yini umoya ongcwele? Ake sisho sonke sithi umoya ongcwele. Yabona njengoba ukhuluma nje ngiyathandaza ngathi ngasondela kuwe. Ake sisho sonke sithi umoya ongcwele. Praise the Lord. Namamukela yini umoya ongcwele? Qhubeka ke mntanami. Mhla nikholwayo na? Mhla nikholwayo kusho ukuthi ngemini niphenduka. Mhlazane ngiyayicela iattention manje ungabusavuma ithathwe okunye. Amen. Bazalwane right. Okusho ukuthi mhlazane nikholwa noma mhlazane niphenduka noma mhlazane nifika kuJesu noma mhlazane wazana noJesu. Namamukela yini umoya ongcwele? Mhlazane uJesu nje eshunyayelwa uphakamisa isandla uthi ngiyamemukela uJesu njengenkosi ngicela sonke nibheke mina abazalwane ngizosheshe ngisuke phambi kwenu. Mhlazane nje uphakamisa isandla uthi Jesu ngena enhlizweni yami. Praise the Lord. Uthatha isinqumo samaqhawe. Ushiya izono uza kuJesu athi uPaula mekhuluma athi umuntu mase kuKristu Jesu athi useyisidalwa esisha. Athi konke kwaqala sekudlulile kusho ukuthi bonke ububi obubenza izono zenzile amanyalo wenzile konke lokho sekudlulile ngisho nalokhu abantu ebebekwazi ngakho sekudlulile. Athi besethi ke behold athi bheka athi sekuyavela okusha. Amen. So ke mhlazane ke ufika kuJesu siyabonga usufikile kodwa wamamukela yini?
umoya ongcwele. Uyamuzwa uPaul chapter 12 verse 1, ngiyancenga bazalwane nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo, besethi izingqondo zenu ziguqulwe, besethi kube ukukhonza okusha. Uthi ke imizimba yenu seniyilethile kuKristu, kodwa isipho ke esingumoya ongcwele. Nasamukela yini, nasamukela yini. Sanibonani bazalwane. Praise God, Jesus was preached to you and you took a decision of coming to Jesus. You took a decision of coming to Jesus. That was a gift, because salvation is a gift from God to people. Umafunda according to John chapter 3 verse 16. Nkulunkulu wathandizwe kangaka. Wathandizwe kangaka, walithandizwe lingakamthandi, walithandizwe engenayo isho yokuthi izwe lizomthanda, walithandizwe lingakamemukeli. Kodwa uthi umphathi obhalayo walithanda izwe kangaka, walithandizwe inhliziyo zalo isesemadlozini, walithandizwe inhliziyo zabo zikuma boyfriend, walithandizwe inhliziyo zabo zisemathaveni, kodwa walithandizwe kangaka. What is salvation? Salvation is the extension of God's love to the world. Walithandizwe kangaka waze wanikela ukuze uzalwe kabusha, wathola isipho esiwumnikelo okuthiwa igama laso uJesu. Atobhalayo athi uPawula kuye siyaphila, athi kuye siyahamba, athi kuyena siyazithola. Wathola isipho esingaphezu kwezipho zonke, wathola isipho esinguJesu Kristu. Awubakwethu bathulile abantu la, nisekhona kodwa. Praise God, you are born again. Wasithola isipho esivela ngasenhla, wasithola isipho esinguJesu. Kodwa mhlazane kuthola lesi sipho, wasithola yini? Esikamoya ongcwele. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane, nisekhona bazalwane. Now lama sifundi iBhayibheli mtaka Msomi obhalayo uthi kunendoda la uJoel by the name. Amen. Usukuma uJoel wakhipha isiprofeto. Sanibonani bazalwane. Uthi mengabe akodwa bakhona abantu bakamoya la endlini. Uyabona njengoba ngiyikhuluma nje bayezwa abantu bakamoya la ukuthi ichibi manje liyazamazama. Kukhona abantu abazobhabhadiswa namhlanje, kukhona abantu abazothola isipho namhlanje, kukhona abantu abazothola amandla kamoya ongcwele namhlanje, kukhona abantu abazophuma la endlini impilo yabo isingafani nakuqala. Mhlawumbe ukumtshela umakhelwane ukuthi kukhona lento okuthiwa umoya ongcwele. Now uthi kuJoel mekhuluma la uJoel uthi ngeinsuku zokugcina bese ethi ke ngiyothulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Mashataka sukadalabaha. Akusho ukuthi njengoba sila endlini nje umoya ongcwele uthululiwe, uthulule phezu kwayo yonke inyama. Moshataya sukadalamahaya. Njengoba ngikhuluma nje ukhona yonke le ndawo, uthi ngiyothulula. Ngamanye amagama lento ngeke itholwe abanye bengayitholi, kodwa lento yabo bonke. Umoya ongcwele wabo bonke, umoya ongcwele weyintombi, umoya ongcwele weyinsizwa, umoya ongcwele wabadala, umoya ongcwele wabancane, ngoba umoya ongcwele uthululiwe phezu kwenyama yonke.
phezu kwenyama yonke bese ethi ke sontshikazi bese ethi ke amadodana moshataya namadodakazi kukhona imove abazongena kuyona. Le move ibizwa ngokuthi it's a later outpouring rain move with God. Nikhona bazalwane uthi ke amadodana namadodakazi ayoprofeta. Ngamanye amagama umoya ongcwele uma ngabe sefikile uvusa abaprofeti. Umoya ongcwele mengabe sefikile uvusa odalmede babaprofeti. Abantu abalanda into eyifihlakaleyo beyilethe phambi kwabantu. Abantu abahamba bazi ukuthi ama-end times amiswe kanjani, ama-events asayo akanjani. Uthi they shall prophesy. Oh God. Uma ubheka uHagai mengabe ekhuluma uthi in this later move of the Holy Spirit uthi God for you He will cause a later rain and a former rain. Uthi uyokwenza imvula yaqala neyakamuva athi iyonetha kanye kanye bese uNkulunkulu uyosukuma amemezela athi igolide nesiliva lingelami. Kusho ukuthi ngaleso sikhathi kuyobe sekuthathiwe ingcebo athi uIsaya umprofeti athi amakhosi avela ezizweni zababi athi ayobanjwe boshwe kuthathwe yonke ingcebo yabo iqhutshwe isiwa kwabalungileyo. Lisekhona abazalwane ngiyamemezela wow my good Lord Jesus umuntu ovele nalesi scripture asivelanga enyameni nasegazini uunderstanda isizini uNkulunkulu afake ibandla kulona. This is a season of the transference of wealth. This is a season la uNkulunkulu eqoqa ingcebo yababi eyibuyise iletha kwabalungileyo. Kodwa laba balungileyo okukhulunywa ngabo yilaba abamtholile umoya ongcwele. Sanibonani bazalwane. Now uma usavela lesi siprofeto sashiya abaningi bedidekile. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli lapha eJerusalem kwi-early church alibonge igama lika Jesu. Kuthiwa bahlangene abafundi bayathandaza kwi-upper room. Sanibonani bazalwane. Ngesikhathi bethandaza kanti sebethandaza in the hour of fulfillment. Oh my good Lord. Sebethandaza in the hour of fulfillment. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli yaqhuma into yasezulwini. Kuthiwa ehlamandla. Ngoba lalela ngifuna ukuyikhuluma. Umoya ongcwele ubamningi la okunomthandazo khona. Nikhona bazalwane. If you want the Holy Spirit, nikhona bazalwane, to come near your heart, to become upon your life, be a prayer warrior. Akasondela umoya ongcwele la ungekho khona umthandazo. Nikhona bazalwane. Umoya ongcwele akamuvi la kungekho khona umthandazo. Uma ngabe ufuna ubona umoya ongcwele emuva nempilo yakho, soak yourself in prayer. Kunabazalwane nabacabanga ukuthi prayer is the spiritual discipline oyenza mhlazana usenkingeni. God, the prayer is not a discipline esinikezwe sona to report our problems to God. But prayer is the discipline uNkulunkulu anikeza ibandla okuyiyona ngayo uNkulunkulu ugcina communication, because uNkulunkulu ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngawe ukuze wena wazi ukuthi kwenzakalani ezulwini. It is through prayer la okwazi khona ukwazi agenda kaNkulunkulu noNkulunkulu azi iagenda yakho. I'm about to pray. Sanibonani bazalwane.
kuthiwa bathi masebe empowered kuthiwa baqala baba ngofakazi eJerusalem. Awusanibonani? Angithi uthena uJoel uthena kuyovuka abaprofeti. Awu amen. Kuthiwa baqala baba ngofakazi eJerusalem ngoba lento kaMoya oNgcwele ayiphaphisi. Ayenzi ukuthi uyokwaziwe Richards Bay kodwa kwelakini osuka khona ungaziwe. Kodwa lento ithi into yakhe iqale la amashata. Uyabona la usindiswe khona, la obhede khona, yilapho khona kufanele kuvela amandla kaMoya oNgcwele ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyishintsha imfabanga ezaleni ayenze ihlale namakhosi. Uyakwazi ukushintsha abantu abangenagama abenze babe negama. Amandla kaMoya oNgcwele before ayodlulela eJudiya qala eJerusalem. Behambe befakaza. Awu amen. Kuthiwa baphuma lapha abapostoli ngesikhathi behamba befakaza abapostoli bememezela ngoJesu, bememezela ngendaba kaMoya oNgcwele. Sanibonani bazalwane? Kuthiwa batho Peter babengenayo imlayezo eyayi complicated. Babephethe umlayezo nje wawusimple bantwana bami. Babephethe umlayezo nje othi phendukani nikholwe. Kuthiwa mabema nje beme intabeni bethi phendukani nikholwe. Omuba kashiya indlela yakhe. Phendukani nikholwe ivangeli. Kuthiwa bathi mabesamemezela kwasho ukuthi uMoya oNgcwele waye phakathi kwabo. Sanibonani bazalwane? Kuthiwa ke isikhathi bememezela ulama hasukete. uMoya oNgcwele wayivele athi mengabe bekhiphizi avela uMoya oNgcwele alithathe. Avela uMoya oNgcwele alifaka wakhe amandla. Alifaka wakhe amandla. Kuthiwa lithi mengabe ligene enhlizweni zabo. Kuthiwa malingene enhlizweni zabo lingabe lisangena liyinkulumo. Ulama hasukete kodwa ligene seliyinkemba. Balidedela liyizwi kodwa uMoya oNgcwele alithatha. Kuthiwa base lifike enhlizweni zabo ligene seliyinkemba. Liyinkembe sikanhlangothi zombili. Inkembe hlukanisa umnkantsha nethambo. Uthi ubhaliwe eBhayibheli bathi sebehlabekile ey'nhlizweni. Kuthiwa bahlala phansi. Kuthiwa babuza bathi madoda abazalwane, sisehlulile lento yenu, kumele senze njani manje? Awu amen. Nikhona abazalwane? Kumele senze njani? Waphakama uPawulu. Uma ngabe phakama uPawulu wabuza umbuzo wodwa, nisekhona lokhu naphenduka senamamukela yini? Asambeke ndodana manje. Shalom mama yana labusa. Ngoba lokhu naphenduka nakhona yele behendele bosa. Senamamukela yini uMoya oNgcwele? Ila mahanda ila masuye lebeha. Wakhona aphenduka nakholwa. Iyela lebayendele bokhosi. Ngizwa amandla amangatshayo agcolela indlini. Ngizwa i-atmosphere emangalisayo. Kunefu eliphakathi kwethu. Uthi uPawula njengoba lokhu nakholwa senamamukela yini? Senamamukela yini? Hayi, ngiyayibona leyo kuba kwi-worship team, kodwa sewamamukela yini uMoya oNgcwele? Ngiyayibona leyo ukuthi nasesontweni usunikezwe isikhundla, kodwa sewamamukela yini uMoya oNgcwele? Sewamamukela yini uMoya oNgcwele okuyena omisa umuntu, okuyena ophelelisa indlela yomuntu, okuyena oduduza umuntu, okuyena othwala umuntu, okuyena oyisihlobo seqiniso, okuyena owazi indlela eyezulwini, okuyena owazi uBaba, okuyena owazi indlela oyihambayo. Sewamamukela yini? Sewamamukela yini?
No. Ngiyayibona leye bandla. Thank you so much. Vele batshaliwe endlini kaJehova. Bayathele emagcekeni kaBaba. Kodwa sewufikile ebandleni. Sewamamukela yini? Umoya ongcwele lalela ke msomi bathi uma bephendula bathi awu muntu kaNkulunkulu asizange sizwe nokuzwa ngaye umoya ongcwele bese uPaula uthi awu kanti nina nabhabhadiswa kuluphi ubhabhadiso ake nikhazeni umbhabhadiso athamadayila dekaila atayila mailika stayvisika hela mashantala mosi yendele mosa kanti nini luphi ubhabhadiso enabhabhadiswa ngalo bathi hayi thina sathola ubhabhadiso lukaJohane uthi uPaula lalelani uJohane olwakhe ubhabhadiso olokuphenduka ubhabhadiso lukaJohane luright elokuphenduka bonke sebelitholile lukaJohane bayaqualifya ukuthola ubhabhadiso lukamoya bayaqualify wathi kodwa inkinga yenu njengoba ningaluthola ubhabhadiso lukamoya inkinga yenu anikakaqali ukuconfess igama likaJesu. Somebody shout Jesus. Whoa. Anikakaqali ukuconfessa igama likaJesu. Let me remind you, zonke izilima zizoguqa, onke amadolo azolivuma athi uJesu uyinkosi. Lilodwa igama elinikeziwe ebantwini ukuba abantu baphile ngalo, akulona likaKhehlelesi, akulona likaMangothe, akulona likamabalekwe, kodwa likaJesu. Wathi inkinga yenu anikakaqali ukuconfessa igama likaJesu. Confess igama likaJesu. Somebody shout Jesus. You are not shouting. You are somebody shout Jesus. I said shout Jesus. Jesus. You are not shouting. Somebody shout Jesus. Jesus. Now, anikakali memezi igama likaJesu. Umbhali weBhayibheli wayese wabebabiza uPawulu. Amen. Thank you, Jesus. Kuthiwa wababeka izandla. Ngesikhathi ababeka izandla awusanibonani. Hallelujah. Kuthiwa lwehlu ubhabhadiso. Kunezinto ezimbalwa then I release you. Why baptism of the Holy Spirit? 1, never walk in the journey of faith ungenayo umoya ongcwele. That says you are not empowered. That is why mawufunda iBhayibheli in the book of Acts chapter 1 verse 8 uthi umbhalo weBhayibheli, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witness, telling people about Jesus everywhere. Yini yenzu usabe kangaka ukucela abantu ngoJesu? Awukakamemukela umoya ongcwele. Thank you, Jesus. You will be my witness, telling people about Jesus everywhere, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Number 1, ngomoya ongcwele we are empowered. Stola mandla, ngoba mandla kokuhlala koyena
African Gospel Church ayikwazi ukuqinisa. Ngathola into ngaphezu kwesonto. Ngathola amandla kaMoya oNgcwele. Amandla kaMoya oNgcwele ayaqinisa. Sanibonani. Jesus. Number 2, when you receive the Holy Spirit, you receive the inner strength. Nikon. Uba nalamandla. Mic yakho bayayiqeda voice yakho. Uba nalamandla ngaphakathi. Nikhona abazalwane. The strength of power that enables you to live holy and righteous. Akekho umuntu okwazi ukuphila ubungcwele engenayo umoya ongcwele. It is the Holy Spirit that once you have swallowed him, ukunikeza the inner strength. Ube namandla ongawathole ebazalwaneni. Kodwa ube namandla angasenhla. Amandla akwazi ukugcina abazalwane bakho bengekho. Uhamba wedwa eboardwalk. Kodwa uthwalwa amandla. Mawufunda Ephesians chapter 3:16. Paul says, I pray that from his glorious unlimited resources he will empower you with inner strength through his spirit. Somebody shout, through his spirit. So ngayo umoya ongcwele sithola amandla. Bese tobhala nginamandla okwenza konke. Ayibafowethu, masekhona umoya ongcwele kuyafundeka. Masekhona umoya ongcwele ayikho into oyiqalayo ungayiqedi. Usathane ekulandela ngemlenze kanti ulandela uDalmeda umuntu onomoya ongcwele. Umuntu omongcwele aka drop out. Umuntu omongcwele onomoya ongcwele aka give up. Umuntu onomoya ongcwele akalahli ithawula. Uthi noma selahlile umoya ongcwele ukhulume kuye ngaphakathi. Uthi child of God, it is not over until God declares it over. Athi ngizokuthwala uyela kulithawula. Likoshe akunika amandla. Athi uIsaya uyanikeza amandla babuthakathaka. Athi uyandisa ikhwepha kwabangenamandla. Ulithatha ithawula bebona abantu uqhubeka bethi uthwelwe yini kanti uthwelwa amandla kaMoya oNgcwele uyathwalana. That inner strength. Sanibonani bazalwane. Number 3, the Holy Spirit gives guidance to believers. Oh, amen. That is one part of the Bible. That the Holy Spirit that He guides us into all truth. So it is the Holy Spirit that gives guidance. Sanibonani. Oh God. Mawufundiswe Nkosi. John 16:13. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Uthi ume ngabe sefikile, He will lead you. He will lead you. Sinembe wembi eholo abefundisi kodwa engenawo uMongcwele. uMongcwele oholo umuntu. He will guide you into all truth. uMongcwele akakwenza uye emangeni. Iqiniso likhona. He gives guidance. When the Holy Spirit gives guidance, you become a child of God that has a direction in life. You don't live a life of amuba. The amuba, it lives a life.
uvusa amehlo nje ungibuke phakama kwakhona lokho iamupa umsebenzi wayo it has no direction iphila impilo yokuzishaya eindongeni it moves with no direction iamupa mungayibuza ukuthi where are you from and where you going to ayikwazi ukukunikeza answer yokuthi ngisuke kuphi ngiyapi iamupa ina destiny why because ayina direction unjalo umzalwane wakwabona umzalwane usindisiwe impela siyambona ukhona esontweni kodwa angabi na direction angabi na direction ushaya yonke into awu amen umelana nayo yonke into ubona lo mzalwane inkinga yakhe i-direction yakho why umongo lakekho umoya ongcwele uyakunikeza i-direction ube yikholwa eline direction ube yikholwa elizazi ukuthi njengoba ngise Richards Bay ingabe ngizofuna amadoda noma ngizofunda njengoba ngise Richards Bay iyini i-first priority yini ofanele ngiyenze yini ofanele ngingayenzi nikhona abazalwane it is the Holy Spirit that gives direction so that ungahambi umuntu othatha noma yini nento ongayidingi awusanibonani bazalwane yabona into ngenamoncwele uvutha engena direction and have a problem umuntu ovutha engena direction but uyavutha yena kodwa sicaka ukuthi asiyazi lemvuthisayo ngoba umongcwele akazamamukele umuntu ongenamongcwele uvutha iwisdom ingekho and bazalwane kukhona labantu laba abavutha begcwale ukuvutha bese beshaya into zengqondo umoya ongcwele into oqala yenzayo uphuhlisa ingqondo ukuze mengabe kucima le light singakubona ugibela ezitulweni uyothandazela ilight kodwa hamba uyocheck iDB kwenzakalayo umuntu ovuthayo kungacima le light useyothandazela rashandala hayi no le ayidinga umthandazo idinga iapplication of mind kamema umongo uyasethana ube yikhona lisethekile ikhona linganamongo lisethekile ulubona nje gqoke kulo ngendlela agqoka ngayo ushoda ngomongcwele umongcwele uyasethana akwazi ukwenza nokuthi noma ugqoka uhlanganisa igiya manje ungagqoke ngathi ujaha istimela. So it is the Holy Spirit that gives direction, gives guidance, gives wisdom, so that when you do things, well, this is engqondo. Amen. Ungahambi ngama emotions, got to show you logic. So it is the Holy Spirit, Lord, walker, musukijima. Uvute katu logic umshiye muva. It is the Holy Spirit also when you was what how do you allocate yourself time to pray, time to study? Ungatholakala uvuta uthandaza ngesikhathi sokustudisha. Mabethi study asiyostudisha ninamadimona nikhona. No, onamadimona ongakholwa wena uvutha ngesikhathi esirong ngesikhathi ka logic uapply umoya. And bonke labazana ababhedayo besindisiwe nayo into ebuhlungu babhede egameni likaMongcwele. Iproblem abazame bamamukela kungasuka umuntu manje enze into out of order bese thu Mongcwele. Akekho umuntu ohleleke njengoMongcwele selokhu waphenduka wamamukela yini. Uma ngabe wamamukela yini ungahlelekile kanje? So uMongcwele nikhona bazalwane. Lastly ngiyayithanda ke le umoya ongcwele
before you become an interceder, uMondlwane intercedes in you before when you become an intercessor. So if we are the intercessors, we are intercessors because uMondlwane uyabubula. Atu Paul chapter 8, at he cries out, Abba Father. Atukhala ngaphakathi. Oh God. Bese ethi Romans chapter 8, 26 and 27. And the Holy Spirit helps us in our weaknesses. Uyena osizayo ebuthakathakeni bethu. Bese ethi, for example, we do not know what God wants us to pray about. Asikwazi thina uNkulunkulu afuna sithandaze ngakho rana mahal ulaba hasuke be. We do not know uma sithi siyemthandazweni siya lapha singazi la mahal ukuthi sizofika sikhuleke sithini kodwa siya sithemba umoya ongcwele. Umoya ongcwele uma sifika in the place of prayer asikwazi ukungathandazi ngoba kuqale kuthandaze yena ngaphakathi. Athi ngiyabhalayo athi but the Holy Spirit prays for us athi with groanings. He prays for us. He cries for us. He presents our petitions, our request. He cries for us. If you see me in tears, angkhali langkhala kude khala kumoya ongcwele. Wake wabona uyemthandazweni uthi uyocela imoto kanti uMondlwane uthi yena kakabi isikhathi semoto, isikhathi seprotection. Akhala uMondlwane ekhalela iprotection. Oh, moya ongcwele, take a full control in our hearts. Moya ongcwele, take a full control in our journey. Topanayo, as I'm closing. Verse 27 note. But the Holy Spirit prays for us with groanings. At groanings that cannot be expressed in words. And the Father who knows all hearts knows what the Spirit is saying. And for the Spirit pleads for us believers in harmony in God's way. So amamukela yini moya ongcwele selokhu waphenduka ilumemezela memezela isikhathi sokwamukeliswa kwamandla. Baba, sengikhulumile moya ongcwele, sengilikhulumile izwi lakho moya ongcwele ngokwethembeka. Labo bobathakethile zithintele bona shanala moha ela baba yana bosi nawa mandla egcwele iholo, nawa mandla egcwele iholo. Ake sivala amehlo, ake sivala amehlo. Mhlawumbe ungayivula nawe inhliziyo yakho
I'm presenting the Holy Spirit to you. Move as you wish. Move as you wish. Yotholula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. You will never wrestle with the Holy Spirit and win. Akekho obambana nomoya ongcwele kuwina yena, umoya ongcwele uyawina. Ubani namhlanje othi umoya ongcwele ngipapatise na. Papatise, I need this. Takamukase. Yabona nje abanye akusahlaleke ezitulweni bezwa amandla amangalisayo. Akhona lamandla. Ukhaphaphapha kandila mahasaya. Akhona lamandla. Aphezu kwayo yonke inyama. Akhona lamandla. Rikaphakasukathala mahaya. O Philip bawabona lamandla. O Paul bawabona lamandla. O Sila bawabona lamandla. Lamandla phezu kwabo bonke abantu njengoba ngikhuluma nje. Iwona lamandla kamoya ongcwele ashunyeyo lowo babungidi. Ashunye lowo babuqhiliza, ashunye lowo babubhengu. Iwona lamandla athwala intombazana. Iwona lamandla athwala insizwa. Iwona lamandla asusa izona hlanza inhliziyo. Amandla kamoya ongcwele. Continue, minister brother, minister brother, minister brother, minister. Shalom mama yanda la bossa. Mana la bossi endele behaya. Hela baba. Kabathola lamandla ngino 15 years. Angithwale esikolweni. Angithwale ebusheni bami. Asangithwele namandla. Namanje lamandla sayibambile impilo yami. Lamandla ngawathola. Ngokhosha kakakaka sukadakama. Asatholakala. Tetele umoya ongcwele, tetele. Tetele umoya ongcwele. Uma ngabe usibona isidingo sokuzoguqa lapha phambili uzokhala. Khalela amandla kamoya ongcwele. Suka lapho khona woza phambili. Hela baba yanda la bossa. Shela baba santana bokusa. Ukapatala sila makada. Rikapapapapapa. La mandla phezu kwakho ndodana, la mandla phezu kwakho. Yabanjwa lensizwa, yabanjwa lensizwa. Yabanjwa kumka lapha noma, kumka lapha noma. Wayithola lento. Wabathola lamandla. Wabathola lamandla. Yes. Nabo lamandla. Abanye bazodansa sobayingelosi, abanye bazokhuluma ngayilimi ezintsha, abanye kuzophuma imithombo yokuphila eyiswini rakapakashanta yina babasaya lekekekemeshekekemesiya ukatala babasaya likapapapapapapapapa. Aphe kwakho ngane yami lamandla. Aphe kwakho lamandla. Never resist. Yelele beyendele bosha. Wabazalwane nawalamandla. Ake uthi swallow your pride. Uthi uNkulunkulu nami nginyame wadingayo lamandla. Ngiyothulula umoya ongcwele phezu kwayo yonke inyama. Asefikile umoya ongcwele phezu kwenu. Niyokwamukeliswa amandla. Nibe wofakazi bami eJerusalema, nakulo lonke iJudiya, nakulo lonke iSamariya, kuze kuyofika ekupheleni komhlaba.
ubani futhi omunye othi ngiyabadinga lamandla gijima woza phambili ufike uguqe la phambili ngifuna ukubeka isandla sami phezu kwakho ngifuna ukubeka isandla phezu kwakho kuso lesi sikhathi abantu behamba ngeinyoka kuso lesi sikhathi abantu behamba ngeintwaso ubani othi ngilambile ngomela amandla kamoya ongcwele ngomela amandla kamoya ongcwele kodwa bakwethu abazalwane bakhona kule student movement akabebe ngeenyawo phela ke bethandaze kebe flowe nabona lelifu aligwelela ikhini limakasula ilamashata rikata kapasaya elebabababababa satana mokosaya. Oh, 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 oh. Sana mamugana yini umoya ongcwele selokuna phenduka na bathi cha asikaze sizwe nokuzwa ngani. Ngiyakubongela wena namhlanje usuzwile ngomoya ongcwele yini pho ungayivuli inhliziyo uthi ngiyakwemukela moya ongcwele. Come brother, come, full force, full force. Ushama kodwa bakwethu akhona ama-students akholwayo la akwazi ukuthandaza ake uvule umlomo wakho uthandaze uyelele beyendele bosana shala mama yandala bosiyendele bosana yabona. Can you take this daughter, take this child, bring her here. Umoya is upon that child. The Holy Spirit is upon you. Can you take that child? Take that child, bring her forth. Shalamayandala bosa. Uyelele bosa. Ukapatana ula mataisinga naivila dikaila atapataila ukapapapatikataila saitailika ulimoitaisinga. Ashas tathelele ndodakazi ize phambili, tathelele ndodakazi ize phambili. Alamandla phezu kwakhe nje, phezu kwakhe. Sondeza le ndodana, sondezwa. Msondeze vana mayandala bosi uyelele beyendele bosa shana baba yandala bosi ila baba yandala bosa rekeke mendele bosi yendele bosa. Bring her forth uyelele beyendele bokosa shana mama yandele bosi yendele bosa uyelele beyendele bokosa. Au moya ongcwele, moya ongcwele. Moya ongcwele. See
shukena maha. Uyana bayenda bakosika maha. Rekekebena bosala. Bagwadisa bayongwele. Bagwadisa bayongwele. Nasi insizwa nasi intombi. Bagwadisa bayongwele. Bagwadisa bayongwele. Bagwadisa bayongwele. Awuzothandaza msongo. Bayethe Nkosi kaSibulo. Bayethe thona laphakathe. Bayethe Nkosi namandla. Bayethe wena olungile. Bayethe wena ogcwele. Bayethe wena omusayo. Bayethe wena ominemuze bephakathe. Siyabonga baba ukuthi baba kuyafezeka. Uyagcwalisa. Uyasivuselela. Siyabonga baba. Ula baba boshaka. Ula baba saya. Ula baba shonda la moya. Siyabonga baba. Uthi ngiyathenga. Siyabonga baba ngwele. Uthi your Holy Spirit is available for us. Namhlanje egameni likaJesu siyabonga baba ukusigcwalisa namhlanje. Siyabonga baba ukuthi you are filling the void in our hearts. You are filling the emptiness in our hearts. Egameni likaJesu uthezwi lakho babusisiwe abalaphele babele ukuluka ngoba bayakusuthiswa. Siyabonga bayongcwele egameni likaJesu. Arabashikarabaya shidihanda nasiya shitibota paitu poita chini maita sini maita haida sini mata paita sini mama masita bayongcwele. Shayla no Jesus. Sukumani bantwana bami bephezulu ngezinyawo. Mawufunda incwadi kaLuka chapter 1. Kune verse lapha na ko 40, I think 45 if I'm not mistaken. Lithi owabusiswayo wakholwayo. Ngoba kuzoba khona ukufezeka kwalokho okukhulunyiwe kuye uvele enkosini. Ngicela uhambe ngalawo mandla Gideon. Qhawe linamandla. This power of the Holy Ghost is upon you, provided you believe. Hamba ngalamandla egameni likaJesu kwenzisa noma yini inkosi oyithandayo ukuba yenzeke ngawe. Kade into eyodwa nje umoya ongcwele ungamcunuli. Number 2, umoya ongcwele uyalalelwa. Fully submit under the authority of the Holy Spirit. I don't know ukuthi imbatha lesihloko lesi ubuthandaze kanjani kwembulo sona, but isihloko esi deep and broad ngohlobo olumangalisayo. Hambani ngalawo mandla ingane zami. uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. God bless you. May go back to your place. Asime ngezinyawo sonke. Asiphamisa izandla zakho. Ngiyakuthanda moyo ongcwele moyo ongcwele Uthanda
decree and I declare, you shall be victorious in the name of Jesus. You are wired to win in Jesus' name. Thank you, Jesus. Failure is not your portion. May the Lord open doors for you. Jesus. In the name of Jesus, uNkulunkulu akakhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho, ahlahlamelise indlela yakho, akuvikele kwizitha ozaziyo nongazazi, akunikeze konke okufiswayo inhliziyo yakho nokukhulelwe ekukholweni kwakho kufezeke konke egameni lika Jesu. Isibusiso sonke sakomoya nesibusiso sematerial ngiyasidlulisela kini nonke egameni lika Jesu. Ngiyamemezela izulu limi nami njengamanje ungobusisekileyo egameni lika Jesu kusuka namhlanje. Isiqalekiso asinamandla phezu kwempilo yakho in the name that is above all names, the name of Jesus Christ. Put your hands together and celebrate what the Holy Spirit has done in your life in the name of Jesus. Can I hear you making some noise in the presence of God in Jesus' mighty name? One more time, ake shalo uNkulunkulu ezandla kakhulu. Benenhlokomo Jehova ukhona la iyachitheka njengamanzi Kusele Babu benenhlokomo One more time. Praise the Lord. One more time, ake shayile ubaba umpostoli ugwane uzikhali izandla kakhulu. Iyachitheka ngiyabona iyachitheka abamba amabili abathathu uthi sesihamba manje umkhawulo seduze kwakho uthi sesizohamba manje. Oh my God, awukhawula amabili abathathu uthi sesihamba manje. Gideon hamba ngalawo mandla, hawa linamandla, iyachitheka yona Hallelujah. Bazalwane, we are so grateful
We are so grateful ngalokho umoya ongcwele asekwenzile phakathi kwethu. Amen. Uyasithobisa kakhulu bazalwane ukuthi masihlangene umoya ongcwele abe phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu baba Mpostoli for what a powerful word osulikhulumile kule ndawo. Indeed our lives are transformed. Angakanani abavumelana nami namhlanje ukuthi impilo yethu isukele ezingeni eliphansi ikhuphukele ezingeni eliphezulu. Ake ngibone izandla zababusiseki bekameni lika Jesu. Hallelujah.